ake ngilungise lento because enye into ebigxamile lapha bekuthi ngadelela uMisuzulu. Bengibona iconfusion edaleka esizweni sakwaZulu. I challenge uShenge before ashone. Indodana kaShenge namhlanje I think inkosi enye yayikhona. Ngithi yini leyenzekwayo? Bekungalindwa ngani. Ngaze ngathi unkosi uzolithila ikhona iyaphenduka. Kwasho ukuthi ngaleso sikhathi kwakunezinto ezayiphuma ezingamaskandal ezayikhulunywa ngoMisuzulu. Nakho kunye ke futhi okubalekile engakusho engifuna ukuthi nikwazi lokho ngakusho lokho kwakuthi labaholi abayithu uRamaphosa uMisuzulu abakhulekisi banebhadi ilokhu bethathile babusa akukho kuhle kwenzekayo lokho ngeke ngikuhlehlise futhi umuntu ongaphile eSouth Africa ongazi ukuthi uRamaphosa wathi fika sangena kwi lockdown business left South Africa we lost billion ngesikhathi sokubusa kaRamaphosa. You don't want me to talk that? Then I won't be a man of God. I don't care when umuntu ngicabanga ukuthi ngumuntu kaNkulunkulu akungifanele ukukhuluma. Ubani wakutshela ukuthi mina ngiqualify ukukhuluma lezi zinto? Who qualified to talk it? Khona ingane encane ekhulumayo lapha ikhuluma ezegijima phezulu kwamakhanda ethu. Ramaphosa, we lost economy, even in this ministry. We were doing fine. Tina kule ministry. Doing fine. We lost business, we lost cars, we lost home, we lost everything under Ramaphosa. And the people abacabanga ngezisu zabo nangemizwa yabo nabasilalela bejawu kusiphendula bengasazi ukuthi siqhamukaphi. Bangacabanga ukuthi sizosatshiswa singakhulumi. Mina njengonalo I have a problem nenkosi engenasimilo. Kuthiwe ingonyama. Angifuni ukumention izinto la engazilindele enkosini. Number 1 ukudakwa kwenkosi publicly. Number 2 inkosi ejolayo ibe neingodosi ingashadi. Ishintshanisa amantombazana. Number 3 sithathe ebukhosini lezi zinto. Bengazothi sikhuluma indaba zasikole yibona abazikhiphe ebukhosini. Ngeke mina ngokwesimilo ngiphathwe inkosi. Ngaze ngabuza ngathi abantu bakaZulu uma kuukuthi nibeka inkosi enazo zonke lezi zinto akhuza zona ninamanyala asukume isizwe silungise ngoba kusasa mina ngazi ukuthi inkosi is the epitome of the nation he leads. Kufanele besibonelo esihle esizweni.